Sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini, siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama, the new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Ngifuna ukukhuluma ngoYahushua, the son of Yahuwah, the creator of heaven and earth. He said powerful statements ela emhlabeni encwadini kaYohanan, the 7 I am statements ewasho ngokuthi ubani uzele ini emhlabeni. If you remember, at the age of 12 years, uYahushua uthi, I'm here about my father's business. Akati I'm here of my own. Uthi ngilapha ngize ngomsebenzi kaBaba. Ukwenzani uzokhuluma iqiniso. I've come to market the truth. And when I'm finished, I will leave. My disciples will continue to sell this truth to the whole world. Here are the 7 I am statements awasho. And these 7 I am statements our fani nalokwasho uHashem ekusho kuMoshe. Ebuza uMoshe ukuthi uma ngifika eMizrayim kubantwana bakwaIsrayeli ngizothi ngithunywe ubani. Akazange asho igama lakhe. I want to be clear on that. Uthi I am who I am. That's not the name. That is describing ukuthi uHashem ungubani. Uthi uphinde futhi ubatshela ukuthi I'm Eloi Abraham. I'm Eloi Isaac. I am Eloi Yaakov. Usho uHashem etshela uMoshe. uYahushua uyafika uthi kulama 7 statements uthi I'm the bread of life. I'm the light of the world. I am the door. I am the good shepherd. I am the resurrection. I am the way, the truth, and life. I am the true vine. Usho uYahushua. Usho ukuthini na isho kanjena? Akathi igama lakhe naye. Uthi this defines me. This describes me. Lokho engikushoyo ikona enguzele la emhlabeni. Ukuzokhuluma ama good news. These are good news. Night I'm the resurrection. Akashi igama lakhe usho imisebenzi noma i-assignment alethelwe yona la emhlabeni. So ngifuna ukuyicacisa lento eshiwo uYahushua. It is very powerful. Ngizoyilandela ngelinye ilanga ngizoyifundisa yonke ama 7 I am statements kaYahushua ukuthi asho ukuthini one by one, because they're very important to understand ukuthi wayisho ukuthini. Wayisho ukuthi ngizele ini emhlabeni. Naku enguzele emhlabeni. Naku uma ufuna ukungidescribe, defining me, ungangidefine ngale misebenzi engizele la emhlabeni. Shalom, Shabbat. Gikuluma, I'm starting a new day. Shabbat. Shabbat is very important to observe. Hashem bless you. Amen, amen, amen.